Baba nomama wami aningiyekeleni ngoba ngiyamthanda. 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 Ngoba ngiyamthanda, ngoba ngiyamthanda, ngoba ngiyamthanda, ngoba ngiyamthanda, ngoba ngiyamthanda, ngoba ngiyamthanda. Bazali bami, ningixolele nama ngizenzi nami ngilawula inhliziyo ikhalisa isiginci ngidansele sona. Baba nomama wami, njengoba nani nangisala nibabili, ngicela ningipheni ithuba nama wami umuzi ngisakhele wona. Engakusho ngimthandile kulo mzuzwana ngimazile, nhliziyo yami ithathile, nhliziyo yami sikhulumile. Umathandana wami lona, umathandana wami lona, umathandana wami, umathandana wami. Baba nomama wami aningiyekeleni ngoba ngiyamthanda. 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 Ngoba ngiyamthanda, ngoba ngiyamthanda, ngoba ngiyamthanda, ngoba ngiyamthanda, ngoba ngiyamthanda, ngoba ngiyamthanda. Athi sengiyabona sophithizela lokhu igceke, sengihambe ngibakhomba ngithi naba bafowethu baphakele ma lapho inkomo seyiphumile zonke usumakoti wasekhaya ngokusemthethweni sebekuthele ngenyongo manje sifunda isitepu sasemshadweni sithi umathandana wami lona, umathandana wami lona, umathandana wami, umathandana wami, umathandana wami lona, umathandana wami. Yena engazikhethela yena. Baba nomama wami aningiyekeleni. Intshentshhe yabaleka le nduna. Intshentshhe yabaleka yangishiya. Mana wethu singumzimbi nosongo usongo lwethu Mana Sibadela, sibadela, sibadela ngani? Sibadala ema ema hanga ulosi ula edu ema hanga uzibu. Sibadela ngani? Sibadala edu ema hanga ulosi ula edu ema hanga uzibu. Sekukaningi ungenzela okuhle. Oh, Baba, ngiyabonga. Wena ungiphethe kahle. Ngiyakufila man, mañana karikoti mo marame. You been the one, my love. Diamond walking moli, chinelene wash the koli. Ungibekale sinhliziyo, ngaliphimbo lakhe lipholi. Your ex-man looking at me funny and I got it to me. Mongamtshele ukuthi masengube I'm different thing fane bube. Ngiyazi zongzong, mara nginandaba. I can put you on, wana ngawunyala. Thengele nemoto, noma nje singayilanda. Sifike naphesheya sidle imali emalanda. Baby wami, basidlela nomono makhelwane next week. Better tell him it's more than love, this hlanganisilo layi vele super. Bheke wena wedwa, I'ma never look back. Ayihlale phansi, ithobele umthetho, cause you know I want you, want you. Ngithathe ungibeke ngeke ebasihlukanisa uthando lugcwele, ngicela ubapheke izitele owuzigcwele ungavumi izingene. Athi ngikusele, athi ngikusele, athi ngikusele, uthando lwakho okay. Mina ngawe ngigcwele, ngiyakutshela zange bangifaka umoya ngawe ngayifela. Mangithi ngiyaphuma ngiyofuna amasente uze wena nomndeni wami nibedese. Dala ngikufuna ngayifela manje usungowami. Yeah. Manyana ka dikodimo marame. You been the one, my love. Diamond walking mori. Chinelene watch the kodi. Ungibeka lesinhliziyo ngaliphimbo lakhe lipholi. Your ex-man looking at me funny and I got you. Mongangitshele ukuthi masengube I'm different thing fane bube. Yazi song mara nginandaba. I can put you on mana ngawunyala thengele nemoto manje singayilanda. Sifike naphesheya sidle imali emalanda baby wami. Basidlela nomono makhelwane next. Better tell him it's more than love, this hlanganisile layi lesupe bheke wena wedwa ma never look back. Ayihlale phansi ithobele umthetho cause you know I want you. Ngithatha ungibeke ngeke ebasihlukanisa uthando lugcwele ngicela ubapheke izitele ozigcwele ungavumi izingene Singithi Ngiyacela kumsindo wehla ngikwazi ukukhuluma abantu bekhuluma. Njengamanje ngizocela usisi Winnie asivulele ngomkhuleko. Alikho igama elimnandi igama lakho igama lakho igama lakho ngizolibonga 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 Nginibingelele bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu. Sibonge kakhulu ukuthola leli thuba lokubongela intombazane singenile ngaphakathi. Ngicela sivala amehlo. Baba uNkulunkulu unamandla wonke. Siyabonga Nkosi yami ukuthola leli thuba. Sibonga kakhulu uNkulunkulu ngamandla ukuthi lo mcimbi usuze wenzeka. Sicela kuwe uNkulunkulu kube uwena ozowuthatha njengamanje uyugcine usibambele Nkosi yami nezitha nabaphuzile ungaliwa uNkulunkulu namandla wena wazi ngekhathi zonke uze kuphade amen. Uyasho, uyasho, yazi ngendlela esibaningi ngayo la etendeni kodwa kunizwa. Ibongwe ngabantu, ibongwe ingelosi, ibongwe alikho, Hayi sisemngcwabeni bazalwana asemshadweni asikho emngcwabeni. Ake sithi noyana. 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 Nithini? Nithini? Oh no, Yana. Yana. Bathule. Sisemshadweni ke amen. Sisemshadweni ngifuna ukunikhumbuza ukuthi umshado ungakakhulumi nalaba ngikhulume nani nonke ukuthi umshado uyisibusiso esivela kuNkulunkulu. Umuntu akazenzeli umshado ngokwakhe. Noma ngabe kuthiwa unemali engakanani, noma ngabe kuthiwa uhlala endaweni enjani, kodwa uNkulunkulu uma engakubusisanga ngomshado angeke uze ukwazi ukuthi wenze umshado ube khona uma ungabusiswanga ngawo. Manje ke siyababongela ke ukuthi uNkulunkulu ubabusisile amen. Ngifuna nje ukuquote angakalifundi izwi lenkosi. Ngelinye ilanga kwake kwaba nomshado waseKhana la kwamenywa khona, kwathi uma kukhishwa imemo, khona abantu abakhulumayo, kwathi uma kukhishwa imemo ngenhlahla, isimemo safika nasemzini wakwaJesu. Masifika emzini wakwaJesu, okusho ukuthi noJesu waba nenhlahla yokuthi abe khona kulowo mshado. Lithi iBhayibheli uma sekushadwa sekukuhle, njengoba kukuhle, kwase kuba nenkinga yokuthi iwayini laphela. Iwayini ke bazalwane yinto eyenza ukuthi emshadweni kube mnandi. Kusazokwenzeka ke Mampanza, mawufika emzini wakho uthola ukuthi ubumnandi oye khona ukubona kuphele, kodwa lithi iBhayibheli mase kuphela iwayini, ngoba nonina kaJesu wayekhona lapho, lithi iBhayibheli unina kaJesu waya kuJesu wayothi, "Nakhu sebephelelwe iwayini." Uthi uJesu mayiphendula uMaria uthi, "Sifazane, ungene ngani kokwami?" Ngifuna ukusho ukuthi lento Mampanza yokuthi uzobikelwa umuntu othile kuJesu idinga kube sengazi ukuthi ungayiyela wena ukuthi nakho uNkulunkulu sengixakekile emzini wami la wena ongibeke khona, ikuphi lo okufuneke ngikwenze ukuze ngiphumelele emzini wami? Amen. Hayi, akabonga uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli uma ifika uMaria esho kwabashadikazi, uthi kukho konke ni akushoyo uJesu anokwenza. Lithi iBhayibheli kwakunemphongolo eyayikhona eyayigcwele amanzi ngaleso sikhathi. Lithi iBhayibheli uJesu wenza imangaliso, washintsha amanzi aba yiwayini. Kuneyinkinga Mampanza ozoyifica emzini wakho, asizazi futhi asifuni ukuzazi, ngisho umakhelwane wakho, ngisho umngani wakho, asikho isidingo sokuthi umbikele, kodwa uyedwa umuntu ofuneka umbikele, uJesu oshintsha izinto eyingekho zibe khona. Hayi, amen. Ufuna ukufunda izwi lenkosi, alikho igama. Ngifuna ukuchaza ukuthi bazalwane, into esihlanganiselana uthando. Kunomehluko, ngizoxolisa ukukhuluma mhlambe amagama azophinde athinte isilungu kancane. Kunomehluko phakathi kwento ethi lust nento ethi love. Kepha lithokozela iqiniso, lubekezelela izinto zonke, lukholwa izinto zonke. Ngiyawuthanda kunumber 8, ngifuna ungilalele Mampanza. Uthando alisoze lwaphela. Angiphinde futhi, number 8, uthando alusoze lwaphela. Noma abantu bengenza imithi yabo noma benza izinto esingazazi, kodwa liyosala uthando, ukuthi uthando lukhona. Noma umyeni wakho engenza into ethile, lithi iBhayibheli uthando lugubazela zonke izinto zehlazo, okusho ukuthi noma ningasibona sibahle, kodwa kungenzeka kunezinto nathi esinazo emshadweni yethu, kodwa ngenxa yothando, uthando lufihla lezo zinto, siphume sivela kubantu Mampanza sivela sibahle. Say kumele nimtshengise uthando, ngoba uthi number 8 uthando alipheli. Amen. Uthando alijatshuliswa okubi, uthando lugubazela zonke izinto zehlazo. Kuyokwenzeka mhlambe uMampanza abuye late edolobheni, akumele nihambe nimkhuluma kabi, ngoba uMampanza ukhona emzini wenu ngenxa yothando olugubazela zonke izinto zehlazo. Akumele kube nezinto esizizwayo thina ofasimba ukuthi uMampanza usenza u-1 no-2, kodwa kumele nihlale phansi njengomndeni ukuthi uMampanza akwenziwa lokhu la ekhaya. Hayi, amen. Ngoba mangahle ningakwenzi lokho njengabantu abasithathele umakoti noma abathatha umakoti, lokho kuyobe kuphambene nomthetho kaNkulunkulu. Hayi, amen. Ufuna ukusho njalo nje, bese ngibuya ke ngiza kubo ke. Thaba bambane nje, ubambe, ubambe isiqindi leso sibambe. Ubambe. Angathuki, siyazi. Ngicela ku awumvule khona sizosho lezi usibone ukuthi uye, ngoba kungenzeka mhlawumbe sikhuluma nomuntu kanti akusuye, naye uma eduze komuntu kanti akusuye. Muvule nje khona uzobona ukuthi uye ngempela yini. Uye. Qhubeka. Qhubeka. Hayi. Kusho la. Mina ngicela ngawe mkhwenyana. Nami ngenza njengokuyalelwa, amen. Ngoba uzosho, mina ngizokuwasha amagama akhe nesibongo sakhe, wena uzosho besilandela mina bese ngibusisa-ke iy'ndandatho egameni likaJesu, amen. Mina ngiyakuthatha wena kuba ube ngunkosikazi wami. Ngiyathembisa futhi Siyacela umsindo bakwethu. Ngiyathembisa futhi ngiyaqinisa ukuthi ngiyokuphatha kahle, ngikunakekele mihla yonke yokuphila kwami. Futhi ngiyokuphatha kahle, ngikunakekele mihla yonke ukuphila kwami. Sikikizeleni bazalwane. Mina ngiyakuthatha wena ngiyathembisa futhi ngiyaqinisa ukuthi ngiyokuthanda, ngikunakekele mihla yonke yokuphila kwami. Ngizokuthatha futhi ngikunakekele. Siqale phansi-ke, ufuna umuzi umakoti, ngoba ngiyabona kusho ukuthi laba bazomthatha. Ufuna umuzi ukuthi uqinisile lento azoyisho. Siqale phansi-ke, mina. Mina Hloniphile Nomsile. Mina Hloniphile Nomsile. Ngiyakuthatha wena. Ngiyakuthatha wena Sandile. Ngiyathembisa futhi ngiyaqinisa. Ngiyakuthembisa futhi ngiyaqinisa. Ukuthi ngiyakuthanda. Ukuthi ngiyakuthanda. Ngikunakekele. Ngikunakekele. Mihla yonke yokuphila kwami. Mihla yonke yokuphila kwami. Nizwele-ke bazalwane, sishayile. Sizobusisa-ke bazalwane. Sizobusisa nje indandatho. Sizobusisa indandatho. Sizobusisa indandatho. uNkulunkulu onamandla, busisa hayi le ndandatho njengophawu lokuthi sebeganele. Moya ongcwele, baqinise. uNkulunkulu onamandla, uqinise umntana wakho ukuba uNkulunkulu kukho konke Moya ongcwele azobhekana nakho. Akube kube uwe uNkulunkulu ozoba umlekeleli, khanyisa isibane esingezocisha phambi kwakhe, kuze uNkulunkulu kube wena okuzobatshazwe lakhe igama namanje kuze kube phakathi, amen. Usezoyithatha-ke umkhwenyana, sondela nje ngoba imaki ayithatha, uzoyisholo yena. Oh, uzoyisholo yena-ke amagama afuna ukuwasho. Ngeke ngisasho lutho ngoba angisangeni, amen. Akusasiyo kwi-department yami, sekwi-department kamkhwenyana, asho ukuthi cha, lokho akufisa ngenhliziyo yakhe nomakoti wakhe yini lena ayifisayo, amen, nayenzayo namhlanje. Akasondele umkhwenyana. Suka ke. Suka ke mama. Mina ngale ringi le ngiyakuthembisa ukuthi ngiyakuthatha ube umkami, ngizokuhlonipha ngikunakekele. Cela nje ukuthi ngibabusise bese ngingakababusisi ngizobavumela nje ukuthi behagane, amhage nje, amahage ngesiZulu. Ukumanga kusho ukuthi ngempela uyamemukela noma omunye uyamemukela. Ahagane nje, kusho mina njengomfundisi ukuthi abahagane. Hayi, siyabonga ukuthi bazalwane. Isisele. Cela nje kusale sengibusisa bese bahlala phansi. Baba uNkulunkulu woNkulunkulu, Moya oNgcwele, siyakwethemba uNkulunkulu onamandla ngalo mshado. Siyazi ukuthi uNkulunkulu awuqalwanga yithi, uqalwe wuwe. Futhi uNkulunkulu uzohamba ufike la wena othanda khona. Baba siyakwethemba Moya oNgcwele, umntwana wakho uma esefika la wena umkhethele khona lowo muzi, ukuthi uNkulunkulu ahlale ngokuthula. Baba siyakwethemba egameni elihle lomfeli wethu uJesu Kristu owafa wavuka kuzinto phakathi. Amen. Ngaphakamisa nje iring makoti ukuthi cha, umkhwenyana umthengele sengisho impela. Uqalile umsebenzi uzawufeza empilweni yami nomusathane asithole sonke. Ngizocela nisicelela ozosamukela okubaba omdala wala ekhaya. Sicela ubaba omdala ozosamukela. Ayakasoze, akasoze, ayangidele. Hayi abaculi kodwa kamakoti yini asiniphethe kahle. Napotobala nje semshadweni bakithi. Oh uqalile umsebenzi uzowufeza. Noma nomusathane ngiyamethemba. Akasoze ayangidele. Iyambingelela umphakathi. Hayi, bona ngathi kuhle lokho enikwenzayo. Ngakho-ke ngiyabonga ukuza kwenu nizosingatha nonke. Ngibonga kakhulu. Wazi ngikhuluma isiNgisi ukuthi welcome. Siyabonga kakhulu baba. Ngizocela nje ukufunda abazoza ngaphambili abawu-3 balandelane ngenxa yokuphuthuma isikhathi esigcawini kuthiwa kuyavalwa ngo-3. Ngizocela okhulumela umndeni wakamakoti okuwuMampanza Sibiya abelungele ukuza ngaphambili, kube wokhulumela bakamkhwenyana okuwubaba omncane uMkhonzeni. Hawu, siyabonga Mr. Ngubane. Siyajabula namhlanje babomveni. Kongcukumane komyaluzi. Senisembona isintu sisika sa. Osomahasho ngokuza abantu. Ithini la basemabomveni. Ngiyabonga kakhulu namhlanje lolu suku. Ukani umfowethu umthambo kaJuly. Umbukelwa ngiyabonga kakhulu nehlobo ezisisingathile ngaphakathi kulomuzi. Kibo bonke nje abakhona abasisingathile kuleli khaya ngiyabonga kakhulu. Ilokho nje engikudlulisayo. Hayi amaningi amagama wekho ngiyabonga. Siyabonga kakhulu ubaba. Sicela umngani kamakoti eze ngaphambili ukuba Mkhize. Nkosi yami Manueli wangithola Ngingumngani kaMampanza le ntombazane umngani wami. Bazalwane ngiyamhalalisela umngani wami ukuthi aze afike kulolu suku. Makabonge uNkulunkulu. Lo mngani sihambile naye ibanga elide njengoba sesilana nje. Uyintombazane eziphethe kahle nezithobile nezehlisile bazalwane. Nengimfisela kona kumngani wami ukuthi ubengaqhubeka ayibambe lapho aphinde ahloniphe abantu basemzini wakhe, ahloniphe abantu njengoba bekade ehlonipha abazalwane. Uzibeke phansi kakhulu. Siyethemba ukuthi-ke akuzukushintsha lutho bazalwane. Lithi iculo lezulu ebekade washa kanti usazoqhubeka washa. Akuzosho ukuthi umngani wami-ke akazowasha, kodwa bekade washa usazoqhubeka washe bazalwane. Obepheka ngifuna aqhubeke epheke bazalwane. Bese lithi izwi laphana kulokhuzane ezageni 14, owesifazane ohlakaniphileyo uyayakha indlu yakhe, kodwa oyisiwula bazalwane uyibhidliza ngezakhe izandla. Zakheleke mngani wami indlu yakho, wena ozoyakha njengoba baba uyakha. Sesiyakwazi, sihambile nawe ibanga elide, siyathemba ukuthi uzoqhubeka ibambe lapho-ke mzalwane. Kusemfanelo. Lo-ke okhulumayo la ekhaya ukaningi. UMambanza lo Oh, nangu. UMambanza lo mina ekhweni lami umamncane. Uthi la ekhaya ebomamncane. Lo ozoshadelwa namhlanje umbukelo uKing into ye-ex bafowethu siyabonga kakhulu ukuba khona kwenu la ngoba isikhathi asisekho ngizosho amanqaphunqaphu kufanele sibabonge bonke abantu abasizile la ekhaya. Kufanele sibabonge bonke bafowethu abantu abasizile ekhaya. Akufanele siwaqambe amanga, akufanele sibayeke ngoba bazophela amandla. Yebo, uyabona nje ombovu la ekhaya kufanele sibonge ngokufaka isandla kuze kube kanje. Kuyabashana sibabonge ngokufaka isandla kuze kube kanje. So bafowethu sibonga kakhulu. Umbukelo wakhe mina njengoba sesibonga omncane kodwa futhi ube umngane wami omkhulu. Sathi siyovuma isimakasiyanda ngangiqhuga. Kade silile ebusuku naye. Kwathi uma wakhe ikhonzeni balamulo. Wathi ikhonzeni ngenze balamulo. Uma bavuka la ngizobe sengingedwa. Ngavuswa uyena saya le ngangisasho kwabani sayophuza. Savuka ekuseni sahamba sayoshela safika savuma isimampanzi. Ngiqhuga. So lokho engisho bafowethu ngisho ukuthi lo sisi lo ngiyamazi umnyeni wakhe ngiyamazi. Sibonga kakhulu ukuba khona kwenu, sibonga kakhulu nalethuba esilitholayo. Ephinde futhi noMampanza sibonga ukuthi usewumem ngokuphelele ekhaya. Siyabonga. Kakhulu kwikhulumi zami zikhombisa ukuthi ifundisekile zonke zithi ngaphi ngaphi. Sesishawa isikhathi bazalwane. Siyabonga kakhulu umcimbi ukuthi uhambe ngendlela okuyiyona. Sibongele umama uMampanza ukuthi uNkulunkulu amgcine amuphe amandla kuze kufike kuleli thuba lanamhlanje. Ngiyaye ngithi-ke mina umshado akusomvule netha noma ubani. Umshado uyinhlahla futhi uyisibusiso esivela kuNkulunkulu. Uyahlala umama kwakhe ngisho ngathiwa kushisa kanjani mama. Uyahlala umama futhi umama unalento okuthiwa siyagubuzela. Simboza kanje izinto zasekhaya kwakho. So njengamanje Mampanza ngiyakumukela mina angikwazi ukuba kuMampanza ngimazi nje ehlale umakoti njengoba sisuke siwomakoti. Namhlanje siyamqinisa ke sisazomgqimuza ngezimongo siyamgcoba ukuthi njengamanje hayi impela usengene kangubani. Umama ke sisi akahlali umama uyakhuleka. Umama unekhona lakhe. Akekho umuntu othi umama kunabantu abathembele kuyena kodwa engayi emthandazo. La igcekeni kuzokuthandazela wena unabashana, unamadodana, unamadodakazi, unabazukulu wena manje usuzothwala lowo mthwalo. Sethiwa thina kuthiwa sifake isifociya ukuthi ngeke usibone sila ngaphansi. Siyafociya emakhaya. Angizukwanda ke kakhulu ukuze noma nobhuti ezomukela ubaba. Kodwa nje Mampanza sicela ukuthi angifuni ukukhohlwa lokhu. Uma singene egate, uma singene esangweni angifuni ukukhuluma kuyisilungu ngifuna ngizwe kahle. Asifuni Mampanza bese ugqiba iplate akaze sikubone ulivala iplate. Uthi hayi ebhodweni hayi ukuthi abakafika abala ekhaya. Siphakele Mampanza siphume sidlele lo phuthu namanzi. Asinankinga. Umakoti masefikile ekhaya akalivula ibhodwe makufika ihlobo ezisuka le emsinga azidle ihlobo. Ngisho kwathiwa kunamazambane phaka Mampanza amazambane njengoba kade wenza. Ungeke uyikhulise lezi ngane Mampanza ukuba ungakwazi ukusukuma. Uphunkulile lo mfazi. Sicela kube njalo futhi akukho kushintshile sisi. Mina ngikubonile ukuthi uma usuphokophelele uyaphokophelela lento. Ngiyacela ukuthi uNkulunkulu akusingathe. Jehova nje amkhumbule nalomndeni wangu bana ukhumbule. Angabuyisi izinto ey'ningi, uhlalile emncane. Yini esingamhlula manje? Sigugile manje, silinde ukuya lapha ya. Sengiyabonga. Sanibona bazalwane. Njani? Siyaphila nathi. Mina umsebenzi wami mncane kakhulu. Ngizomukela umfowethu umnewethu omdala kwiBabalende. Bafo siyakwemukela kwiBabalende. Uphelele manje umnumzane. Sicela uze ugade iy'ngane zakho nonkosikazi wakho. Engizokusho nje ukuthi unenhlanhla, umakoti wakho uzithobile kuyo yonke into akayenzayo, sesimbonile la kaNgubane, akukho kusaphuma eceleni. Ngizocela ukumbongela umfowethu noma engasekho, okuningi-ke ngeke ngisakwazi ukukhuluma ngaye ngoba ngiyobe ngitshela umuntu ongekho. Siyabonga thina sabasemabomvini, angazi noma bese benitshelileni ukuthi lo muzi usuka eMsinga. Siyabonga kakhulu. Amazwi uletheni ikhekhe. Angithi njengoba benisikile nje nizolidla ngisho nimile lapha. Ikhekhe ke linoshukela, akekho umuntu ongalithanda ikhekhe ngoba sila. Mampanzi. Siyacela impela ukuthi iqhubeke ikhekhe lakho libe noshukela. Mampanzi. Ngenxa yekhekhe lalinoshukela. Zahamba inkomo zaya kwaMpanzi. Ngenxa yekhekhe. Yebo, njengamanje angizukwanda kakhulu kodwa ngiyazi ukuthi abantu abancane abahleli. Cela bekikize bonke abafaka amaringi simukele uMampatha. Sesiyamukela umama. Njengamanje cela kusise umsindo bazalwane. Njengamanje siyamukela ukuthi hayi ikhekhe. Engalivula ngisho laphayana. Kodwa kuphela uzohlonipha indlu yakagogo. Akalidli ikhekhe endlini yakagogo. Kodwa uma ngabe futhi ehambe egcekeni akalidli ikhekhe. Ikhekhe udlela endlini. Futhi ngoba yena usewumlobokazi la ekhaya uzolidla ehlezi. Ngoba phela ikhekhe lifuna ukuthi urelax. Ukuze phela kuzozwakala ukushukela bala ukuthi uyayibona le. Ngisho mina ikhekhe ukuthi kufanele lizwakale. Angithi mina ngisho ikhekhe. Futhi uma usuzolidla awuvesane nje uthi hephu. Ususika ikhekhe. Ngizobona ngizoqala umkhonyana abambe isandla. Sehle. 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 Kuzobe seliyasikeka ini? Yebo. Uzoqale umkhwenyana abambe isandla akazukuzenzela uMamphanzi ukuthi fanele ayisikele ikhekhe. Ikhekhe lisiko bani? Umkhwenyana. Umkhwenyana uzobamba isandla sikaMamphanzi bese ehlisa. Kancane. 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 Ukuze kuzozwakala ini? Ushukela. Siyabazi abantu besilisa bayawuthanda ini? Ushukela. Uma ungasenawo ushukela sobona ngani? Ngeke phela usibhakele ikhekhe lingenawo ushukela ukuthi asilidle kanjani. Alidleki malingenawo ushukela. Ngizocela ukuthi uNkulunkulu ababusise bese azosukuma besika leli khekhe. Mampanza. Lalinoshukela. Namanje lisenoshukela ngoba nakho uzongena namhlanje. Ngicela ihlale njalo linoshukela. Asiwadli thina amagwinya angenawo ushukela. Asilidli ikhekhe elingenawo ushukela. Awa silidli futhi abantu besilisa bayawuthanda ushukela. Angithi uma sebeqeda ukulidla bayakhotha kanje. Bathanda ini ushukela. Akaze ngisho lutho mina kodwa ngikhuluma ngekhekhe. Elilethwe umambanza la ekhaya. Ukuthi lisho ukuthi akazinze la ekhaya. Ukuze kuzolokhu kuhlezi kunalo shukela. Ngiyabonga, ngicela ukuthi basukume. Ayikha uthi uNtokozo yakhala, angazi ukuthi ushoni kodwa mina ngishilo. Sebeyasukuma njengamanje sesizosuka ikhekhe. Ngicela ungisiza Metroni, ngicela ungisize nawe MC. Usukele nabo. Hambe bazoma sengathi babheka ngala. Ingoma. Sicela ukuphuze baba. Sicela ukuphuze mama. Cela umyeni wakho. Cela ufunze umyeni wakho. Cela ufunze umyeni wakho kuyaphuthuma. Sifuna ukubona ukuthi uMamponzo uyasikhombisa ukuthi kuyadliwa la ekhaya. Maka walifaka nje emlonyeni kuzobe kukhombisa ukuthi kuyadliwa la ekhaya. Sifuna lingene lonke. Sifuna lonke. Angithi uMampanza wenzela ukuthi kuzwakale ushukela. Wavula uMampanza, wavula umlomo kashukela. Awufaka. Ayi uMampanza uyaphuthuma uzoyifaka ngisho. Uthi kanti kulindweni. Uthi liyaphuthuma kuyashona. Hayi sesiyabonga-ke uyakhombisa ukuthi uMampanza ngoba esuka ekhaya nje uzokhombisa umndeni wakangubani ukuthi kuyadliwa. Njengamanje usezosuka uMampanza athathe ikhekhe umyeni wakhe amphelezele ashone kubantu bakubo, umkhwenyana uzomkhombisa afike akhombise ukuthi uzobaphakela kanjani abantu basemzini. Ngicabanga ukuthi uyazela ukuthi wenza njani bayephaka. Siyathoba, uzothoba mntanami. Ngicela ungithathela leli khekhe isinqondo. Mina kwa mina Useyasikhombisa umkhwenyana ukuthi yena uyaphaka kuyadliwa kaNgubane. Uhambise ushukela umkhwenyana kuba kuthiwa yini abakhwekazi abakhwe yini kubakhwekazi babo ukikizo udonse mkhwenyana, udonse mkhwenyana sekowakho nakho umkhwenyana ugqobile ingubo, ibambe mkhwenyana, ibambe mkhwenyana ingubo yakhe, lekelela mkhwenyana, lekelela mkhwenyana, eyakho namhlanje mkhwenyana asibambisi, eyakho mkhwenyana. Asheshe sengathiwa siyamlibazisa. Ngoba phela ukuba ngeke singabe siyangena la. Awuphoze kancane lapho. Umakoti angayibambi ibhekile. Ungayibambi. Cela omunye eme ngayo eceleni omunye eme ngemuva oyedwa eme ngababili abame ngaphambili angayibambi yena. Angayibambi. Ngathi iyaphakama bantakwethu. Ngoba bezulunathi. Mina masingishuthe naye. Okay. How? What's that? Absolutely. Thank you. Ayihambi ngokufanana. Bathi abalapha amantombazana athi akwabiwa lapha esigcawini, kwabiwe ekhaya esibayeni. Sizokhuleka ngamanje, sizokhuleka intombazana sikhuphuke sihambe. Njalo. Thank you. Sizobukana sodwa. Mina nakho baba akho mhlamshula amawethu qolotha kwamanga ugwijelwa mbongolo ngoba ezogibela ziyoqindelela. Njalo lokho kade lengikhulume njalo ngempela umsebenzi uhambe kahle, caca umsebenzi ube muhle impela ke nakho ngikwazile ukwenza njengoba kunjalo. Ngibonga kakhulu futhi umsebenzi awuzangifike nawe kanjalo futhi iba khona nawe ubekhona Wesikhindi. Zama ukuphuza. Siyababethela. Babomncane bethu. Babomkhulu kaMagamu. Babomncane. Mama, babomncane Oh.